Angibingelele ngiphinde futhi ngamukelela kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu endabeni engenayo. uMax Makhanya usephumela obala wabhekana ngqo nenkulumo eyashiwo inyanga umzimba okhalimala. Umzimba okhalimala ke waveza izindaba zokuthi uMax Makhanya kukhona okuzemethusa njengoba nje wathuka inyanga umzimba okhalimala. Kanti ke uMax Makhanya usephumela obala waphendula waveza izindaba zokuthi umzimba okhalimala uwumfana omncane futhi ngeke nje yena amenze lutho. Uthi nje akabuyelela athwasa khona kugobela bakhe ngoba yena baningi abantu ebehlula bemzama ngomuthi bemzama ngani ngani. Ngale ukukhuluma kakhulu ke ake ngikuphe nansi inkulumo kaMax uMakhanya ngesikhathi evesela izindaba lapha eKasindaba. Kule masimba we-interview yakho uthi wena khona into ozongenza yona. Uzongenzani wena? Wake wenza bani ini kuphi? Uzongenzani? Uyabona? Uyangazi ngubani mina, uyangazi ngisukaphi mina. Uyangazi ukuthi ngikuphi njengamanje. Njengoba uthi khona into ozongenza yona. Wedla mina ngicela ukutshela something. Uyabona mina mawuxabene nami mangabe nje sixabene okwangempela anginayo isho noma sixabene. Mina ngangingaxabani nawe ngangikubonisa ukuthi phuma ezikeshini. Iba legit yeka ikesh ngangikubonisa. Uma ngabe mina nawe sesixabene akube ukuthi siyaxolelana noma kuba khona ofayo. Njengoba uthi nje khona into ezokwenzeka kimi akube ukuthi ukufa lokho. Kungabe ukuthi imsangano nje yodoti bamasimba mhlambe ezilwane othi uzoyithumela ngoba kade ngangithunyelela izilwane mina zifike zife. Kade ngangithunyelela izilwane zifike zife. Kade mina ngangiphakelwa amadliso ngidle ngingafi ngingabi nalutho ngingaguli ngisho ukugula. Kade ngangeqiswa mina. Uyabona? Mina Dlamini mina ngaqiniswa ngaqina ngqi. Angisanganelwa mina. Angisanganelwa nje. Mawufuna indawo ozosisanganela kuyo awufunele emthuqasi yalezi inyanga enigugusheka nazo eziphuphile usanganele kuzo hayi la kimi. Uyabona? Sanganela nodwa lapho. Nibizane ngeinyanga ningezona nifuna ukuskema abantu niyeke ukungijwayela kabi. Uyabona? Bengithi nje angikutshele lokho Dlamini ukuthi yeka nje ukungijwayela kabi mina ngeke uzungenze lutho. Uyingane kabi wena kunabantu esengike ngadila nabo. Uyingane wena, umfana wena. Uyabona? Mina ukube kuya ngezitha zami ngabe kade ngafa. Mina. Ngasinda emthini, ngasinda ezibhanyini, ngasinda kuyo mina ngabe kade ngafa mina. Ngasinda ngigwaziwe ePitoli, ngabe kade ngafa mina. Ukube kuya ngezifiso zezitha zami. Kodwa akwenzekanga lokho kunokuthi kufe mina izona ngihamba phezukwazo namhlanje azikho emhlabeni zifile. Uyabona? Izitha zami mina aziphumeleli kunaloko ziyafa. So ngiyacela ke Dlamini ukuthi ungabi isitha sami. Please. Ungabi isitha sami. Mina ngokwami esayidini lami awusona isitha sami. Ngiyacela ke mfowethu ukuthi ungazenzi isitha sami. Ungazenzi isitha sami. Mina angisatshiswa ngamasimba. Njoba uthe nje mangabe ngenzekanga lutho kimi uzoyolwandle uyolahla ikhwama. Ngithi wahoxise lo mazwi lawo ngoba ayikho into ezokwenzeka kimi kunalokho kungasikwe kwenzeke kuwe ngoba zonke izitha zami mina ngihamba phezukwazo namhlanje. Zonke enginazo izitha mina engiqale nje manje engiqale futhi nakhona engiqale ngamabomu. Manje engiqale ngamabomu engingakayithathi serious. Uyabona? Engingakayithathi serious ukuthi sekuyisitha sami ngempela. Uyabona engisathatha ngokudlala nje.
mase ku serious ngempela nazo ngeke isurvive. So ngiyacela ke Dlamini dlalani kahle izinto zene enidlalayo lezo mawungafuni ukuyeka ikeshi qhubeka nezikeshi zakho uyeke kulo usabisana nami ngoba into yokuqala nje ngeke ungenze lutho angeke ngehlelwe ilutho ngoba awunamandla wena okudila nami uyingane nje even ngisho ukugobela wakho akanamandla ugobela wakho Dlamini akanawo amandla okushaya mina khohlwa ake uhambe uyombona ugobela wakho awuhambe nje uyomcheka umcela ukuthi akakunika induku ke ungizame mfana uzame nje ya ngiyakunikeza leyo right ake uhambe uyobona ugobela wakho akunike mhlambe enye induku ngoba awunanduku wena awunalutho nje hambe uyobona ugobela wakho akunikeze mhlambe induku mhlambe uzame Nkosi yami ubone ukuthi kuzokwenzakalani mawuhlulekile lapho uhambe uyolwandle njengoba ushiyo uyolahla lo masimbo wabiza ngekwama lo masimba lawo waphathayo hambe walahla olwandle ngoba khohlwa